Ngiyacela ke sivule kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5. Njumela ukugcina ke le bangcwele kule ncwadi yabaseThesalonika yokuqala ubuyele emumva ke uyitadishe ubone ukuthi usuyayizwisisa yini zonke izinto umpostoli uPaul asibhalela zona kule ncwadi. Usibuze imibuzo makukhona ongakakuzwa kahle. Inhloso yokufundisa kanje izwi likaNkulunkulu ukuthi uthi mawudvula ekhaya uyifundela lona ukwazi ukuliqonda. uNkulunkulu usibhalela izwi lakhe ukuze lizoba usizo kuthina, liba usizo mawuunderstand ukuthi kuthiwani, bese lokhu uyikhumbuzisa khona bese uyakwenza lokho kushiwoyo. Namhlanje ke si chapter 5 verse 23 kuya ku-28. Ngicela uqala ngokufunda. Sengathi uNkulunkulu wokuthula yena uqobo angangcwelisa ngokupheleleyo, alondoloze umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba, kungabi nasici ekufikeni kweNkosi yethu uJesu Kristu. Uthembekile onimizayo futhi oyakwenza lokho. Bazalwane, sikhulekeleni. Khonzani kubo bonke abazalwane ngokwanga okungcwele. Ngiyaniyala eNkosini ukuba le ncwadi ifundwe kubo bonke abazalwane. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nani. Amen. Isivaleliso lesi uPaul emayivala incwadi yakhe, kodwa wonke amazwi kaNkulunkulu aphefumulelwe uyena, alungele ukwakha, alungele ukusola, ukufundisa nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise yonke imisebenzi emihle. Ngakho ngisho isivaleliso sinezinto uNkulunkulu asifakele zona kusona, afuna sifunde ngazo. So-ke naso lesivaleliso asizukusiyeka sithi isivaleliso, so sithulula sisibhekise phezulu, sibone ukuthi kuphumani la uNkulunkulu afuna sakheke ngakho. Into yokuqala ke ngifuna siyibone umthandazo kaPawule wokuthi labazalwane baseThesalonika bangcweliswe ngokuphelele. Bangcweliswe ngokuphelele. Sengathi uNkulunkulu wokuthula yena uqobo angangcwelisa ngokupheleleyo. Ngithandaza kanjalo uPaul. Umbuzo wokuqala ke engifuna ukubuza la ukuthi kusho ukuthini lokho ukuthi uNkulunkulu wokuthula? uNkulunkulu wokuthula. uPaul ubekade ethe kubona lapha ku verse 21 ngaphezulu nje kwala, ubebatshela ukuthi abavivinye konke, babambisise okuhle, badede kulo lonke uhlobo lobubi. Ukhuluma ngokungcweliseka kahle nala mawukuthi uyalalelisisa, dedani kokubi nibambisise okuhle. Noma ubeka-apply directly endabeni yokuprofetha, kodwa kuyi-principle applyayo nakuzona zonke izinto zempilo. Makukhona okuhle okutholayo kubaba, okubi ukubalekela. Yibo lokungcwele akhulekela ukuthi ibandla alikwamukele kuNkulunkulu manje. Uthi-ke mayemusha uNkulunkulu wokuthula, ngicabanga ukuthi uzama ukugcizelela la ukuthi njengoba kuyena uNkulunkulu olungcwelisayo ibandla, uyena-ke owakha ukuthula phakathi kwakhe njengoNkulunkulu nabantu. Yena obasukelayo abantu aqede impi phakathi kwakhe nabo, akhe ukuthula. uNkulunkulu oyi-peacemaker. Abantu uma bengakangcweliswa, besahlezi ezonweni zabo, bengakasindiswa, basempini noNkulunkulu, bayona uNkulunkulu, bayayigolozela imiyalo yakhe, bambona enesihluku, bambona ehashi, bambona ecindezela, ebanqabela izinto ezimnandi, bamelene noNkulunkulu. Naye uNkulunkulu bacasukele ngalokho ngoba kuwukumthuka kumbone njalo, kuyicala ukungamthandi efanele ukuthandwa,
ngakho uNkulunkulu udiniwe unolaka maqondana nabantu futhi uthreatisha ukubagweba abantu. Sometimes yabagweba besemhlabeni ngezinto azenzayo kubona, kodwa siyazi ukuthi ekugcineni bonke abantu uma bengaphenduki uzobagweba esihogweni kunempi phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu osukela indaba yokuthula ukuthi a-initiate i-peace, enze ukubuyisana phakathi kwakhe nabantu. uNkulunkulu wokuthula ngokwenze njalo. Uyena owaqala le process yokusingcwelisa ngokuthi indodana yakhe izofa ihlale izono zethu khona izokwazi ukuxolelwa, bese kuqala i-process yokuthi sisuswe-ke kuzona izono zethu. uNkulunkulu wokuthula lo Nkulunkulu osingcwelisayo, uyena owakho ukuthula. Ngaso kwesibili mayethi uNkulunkulu wokuthula uveza ukuthi ekuhluphekweni leli bandla elalikhona emzimeni beyinhlupheko nomsindo wonke oza nazo inhlupheko, uNkulunkulu onikeza lokhu kuthula-ke manje okufilayo emphefumulweni wakho, engazathathi nje lokuthula kokuphela kwempi phakathi kwethu noNkulunkulu, kodwa sekhuluma ngalokhu kuthula okuzwa emphefumulweni wakho, kokungabi nakho ukwesaba, kokungabi nakho ukukhathazeka, ukuthula okuza ngokumethemba uNkulunkulu naseyintweni eyinzima asuke evuma udlule kuzona, njengale persecution leli bandla likuyona. Liyamethemba uNkulunkulu, liyathemba ukuthi uzolinakekela kulezimo, ngakho alinakho ukusaba, alinakho ukukhathazeka, linokuthula nokuzinza, line-peace emqondweni nasenhliziyweni. uNkulunkulu osinikeza lokho kuthula. Uthi kwabaseFilipi zonke izicelo zenu azazeke eNkosini, khona ukuthula kukaNkulunkulu okwedlula ukuqonda konke kuyolondoloza inhliziyo nezingqondo zenu. Mawumtshela uNkulunkulu ukuthi ufisani, bese uyamethemba ukuthi akunikeze makuyintando yakhe, mayingakuniki abe nendlela yokunakekela engazange akunike lezo zinto, then-ke uyakwazi ukuzinza emoyeni wakho ube umuntu o-peaceful njengaye uNkulunkulu. uNkulunkulu oqeda impi yaletha ukuthula phakathi kwethu naye. uNkulunkulu osinikeza ukuthula ey'khathini zomsindo ezidlula kuzona njengabantu. uNkulunkulu wokuthula. Kanti futhi uveza isimo sakhe yena uNkulunkulu, unokuthula yena eyedwa kwingaphakathi lakhe uNkulunkulu. Njengoba efuna sibe peaceful thina njengabantu, naye njengoNkulunkulu uNkulunkulu wokuthula. Uyena-ke kuza ngoba u-in control of zonke izinto ezenzakalayo. Ayikho into emsurprisayo, ayikho into ayisabayo angaseyenzeke in the future. Uyena owakha i-future, wazi zonke izinto ezisazokwenzeka, ngakho akanakukhathazeka, akanamsindo enhliziyweni yakhe, akukho ukuxokozela okukhona kuyena. U-at peace njengoNkulunkulu, and ufuna-ke sonke njengabantwana bakhe sibe njalo nathi. Niyandastand abangcwele mayethi uNkulunkulu wokuthula ukuthi usho ukuthini? Umbuzo wesibili engiwubuzayo uchaza ukuthini mayethi singcweliswe ngokupheleleyo? Sengathi uNkulunkulu wokuthula yena uqobo angangcwelisa ngokupheleleyo. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi singcweliswe ziphele izono. Lisho ukuthini lela gama elithi ngokupheleleyo? Simele uku-understandani ngalo uPawule elisebenzisa kanje? Okusobala-ke esizokwazi ngoba siyalazi izwi likaNkulunkulu, asiqala ukufunda la ukuthi akusho i-perfection. uNkulunkulu akasenzi sibe ngcwele kungasali nasono esisodwa kuthina sisala emhlabeni. Siyazi ukuthi akuchazi lokho, noma singazi ukuthi kanti pho kuchaza ukuthini, lokho siyakwazi kodwa khona ngoba ngithi mawutadisha izwi likaNkulunkulu uletha lonke ulwazi vele osunalo kulelo vesi osuke uzolifunda. Awuthi mawufunda ivesi ulikhiphe lonke ulwazi uNkulunkulu asekunikeze lona, ngoba kusakhuluma uNkulunkulu akayiphikisi uNkulunkulu. Ngakho mawuhlaziya amavesi uza nakho konke okunye asekufundise khona uNkulunkulu ukuzohlaziya. Ngakho nje nezinto osheshe uyi-scratch out, akuchazi lokhu ngoba uyazi ukuthi kwezinye indawo kuthiwa masithi asinasono siyasikhohlisa, kodwa masiyivuma izono zethu yena ulungile uthembekile ukusixolela asihlambule khona konke ukungalungi. Siyawazi amavesi anjalo. Yena uqobo akangcwelise ngokupheleleyo, sanctify you completely.
Mawufunda wehla uyawuthola umqondo ukuthi uPaul uphezukwane ngaleli gama elithi completely. Mayethi mayiqhubeka alondoloze umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba. Na umqondo wokuqala engicabanga ukuthi unawo. uNkulunkulu akangcwelise ngokupheleleyo okusho ukulondoloza angcwelise umoya umphefumulo womzimba okuchaza ukuthi angcwelise yonke into eqondene nani uNkulunkulu. Angcwelise okungaphakathi, angcwelise nokungaphandle. So akakhulumi ngeperfection, ukhuluma ngescope sokungcweliseka. Akungabi khona lutho okusalayo emzimbeni wenu, izinto ezibonakala ngaphandle, izinto enizenzayo ngemzimba yenu, indlela enibuka ngayo, indlela enikhuluma ngayo, akube ngcwele ngaphandle. Kodwa futhi nangaphakathi emphefumulweni nasemoyeni wenu, ingqondo yenu ayingcweliseke, inhliziyo yenu ayingcweliseke, izifiso zenu zibe ngcwele, imizindlo yenu ibe ngcwele, ingaphakathi lenu lonke akangcwelisi uNkulunkulu. Ukhuluma ngokuthi akungabi khona lutho empilweni yakho okungaphandle kokungcweliseka. Akungabi khona i-area empilweni yakho omfihlele yona uNkulunkulu. Ukuze makuthiwa wonke umuntu une-skeleton kwi-closet yakhe. Hayi abazalwane abanama-skeletons bawavula wonke amakhabethe uma befika enkosini. uJesu bamvulela yonke into, akline umoya ongcwele, ashanele, afuthe ngedumu yakamoya, amaphela nezinto ezakhele nolwembu, akline, afake ihendi, kushaya umoya empilweni yomzalwane. Makhona okwenzekayo kungena kutholakala okusasono uyavula futhi umzalwane kuklinwe, azikho iskeleton, awekho amakhabethe angavulwanga. Engaphandle nangaphakathi umzalwane uyangcweliswa. Ukhuluma ngescope sokungcwele sendlela uNkulunkulu asingcwelisa ngayo, angcwelise ngokupheleleyo. Mawuqhubeka uthi kungabi nasici ekufikeni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Akangcwelise ngokupheleleyo umoya, umphefumulo, umzimba. Ningabi nasici ekufikeni kwenkosi. Ukhuluma okokuqala ngokungcweliswa kwakho wena wonke njengomuntu, kodwa futhi ukhuluma ngokuthi uNkulunkulu awenze lo msebenzi ngokuqhubekayo until usuku lokugcina. Angakushiye endleleni uNkulunkulu, akangcwelise until usuku uJesu azofika ngalo, akufike uready, akufike ingekho into ekudisqualifyayo ukuthi ungene embusweni. Akufike uJesu uneyithelo nobufakazi bokuthi ngempela umuntu okholwayo, ophendukile ezonweni zakhe, olungele ukungena embusweni kaNkulunkulu. Angathi mayifika athi angikaze ngakwazi ngoba bewumuntu owumzenzisi. So uNkulunkulu akangcwelise futhi aqhubeke akwenze lokho until usuku lokufika kukaJesu. Akusiyi perfection. uJesu mayefika akazili ukuzolanda abantu abaperfect, abekho, kodwa uzolanda abantu abangcwelisiwe ngaphandle nangaphakathi. Khona umehluko between imperfection nokungcweliswa iBhayibheli elikhuluma ngakho, nokuba umuntu ongangcwelisiwe nhlobo. Abantu bakhuluma ngendlela ebaphambanisayo layini, bathi wonke umuntu unezono. Bonke abantu bayafana, abekho abantu abangcwelisiwe ngokwasemhlabeni. Bathi wonke umuntu unesono, akekho perfect. Yebo iqiniso lelo, kodwa khona iqiniso elisalayo in between, ukuthi noma bonke abantu benezono, khona abangcwelisiwe. Noma besanazo izono, khona abangakaze bangcweliswe. Futhi kuyabonakala kubantu abangcwelisiwe, abangcweliswa nje ngaphakathi kuphela, bangcweliswa nangaphandle. Luba khona ushintsho olubonakalayo empilweni yomuntu nxa esengcwelisiwe. uPaul-ke ukhulekela leli bandla laseThesalonika ukuthi uNkulunkulu alingcwelise ngokuphelele lo umuntu wonke wangaphakathi nowangaphandle, and akwenze uNkulunkulu lokho ukuze kube usuku lokufika kukaKristu, ukuze bezokwamukeleka kuyena umefika. Kunento-ke interesting la, bengithema ngiqala, uPaul ubethe uverse 21 kahle bona abayingcwelise bona ngokuthi ababambe okuhle babalekele okubi kuverse 21. Manje sebakhulekela ukuthi akube uNkulunkulu obangcwelisayo.
kunemfundiso ke ekhona ekulandelaneni kwalamavesi ngalendlela enza ngayo. Ubungcwele ukungcoliseka komuntu kunezinto yena kufanele azenze, kodwa futhi kunento kufanele yenziwe uNkulunkulu umuntu ezongcweliseka. Khona okuqondene nawe, khona okudinga uNkulunkulu. Awukwazi ukuba ngcwele wena ungenzi lutho uthi nje uzothandaza uNkulunkulu ukuthi akangcwelise bese wena uyahlala ungenzi lutho, akwenzeki. At the same time, awukwazi ukuba ngcwele ngokwenza kwakho kuphela ungenalo usizo kuNkulunkulu, ukudinga kokubili. Ilento uPaul akhuluma ngayo kwabaseFilipi mayifundela chapter 2 uthi kuverse 12, ngakho ke bathandekayo bami njengalokhu nalalela ngezikhathi zonke, mayebhala bayamlalela, mayebafundisa bayamlalela, hayi nje uma ngikhona kodwa kakhulu manje njengoba ngingekho, kuba abantu abagcinayo izwi kaNkulunkulu noma engekho uPaul eduze kwabo. Bese fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Uyayizwa leyo nto? Ubani ofeza ukusindiswa? Ithini. Fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela, tatazela makuze endabeni yensindiso. Yesaba ukuhlala ezonweni. Bese kube 13, ngokuba nguNkulunkulu. uNkulunkulu nguye osebenza kini ukuba nithande futhi nenze ngokwentando yakhe. Isebenzela insindisweni ifezeni. Ningadembeseli, tatazelani indabeni zensindiso ngoba uNkulunkulu osebenza kini. Khona nizothanda ukuyenza lento, nizoyithanda intando yakhe futhi niyenze intando yakhe. Uyayibona ipartnership ekungcwelisweni kwethu njengabantu. Wena kufanele utatazele, ungadembeseli endabeni zokukholwa, endabeni zobungcwele. Zidiscipline, nqaba ezilingweni, zijwayeze ukwenza kahle, sebenza kanzima wena ngoba uNkulunkulu osebenza kuwena, khona uzokwazi ukuzenza lezo zinto. Kune partnership between thina noNkulunkulu ekutheni sikwazi ukungcweliswa. Ingakho uPaul efika ayale ukuthi asidede kokubi, sibambelele kokuhle, at the same time asikhulekele ukuthi uNkulunkulu akasingcwelise yena. Amen. Amen. Now, uPaul kuverse 24 manje, sibuye lapho kwabaseThesalonika. Uthi kuverse 24 uthembekile onimbizayo futhi uyakwenza lokho. Lento uPaul ayithandazelayo unesho ukuthi uNkulunkulu uzoyenza. Indlela akhuluma ngayo mayethi emkhumbula la ukuthi uthini. Ubecela uNkulunkulu ukuthi abangcwelise ngokuphelele, babe right ngosuku lokufika kaJesu, babe blameless, bangabi nezinto ezibenza babe disqualified uJesu abablame angabamkeli. Uthi uzoyenza leyo nto uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uzobangcwelisa labazalwane futhi uzobangcwelisa kuze kube usuku likaJesu, na kanjani uJesu uzobafica be right be ready. Umbuzo engubuzayo, angagaranta kanjani uPaul athi uzoyenza lento uNkulunkulu abantu akwenzeki nganti bawele ezonweni. Yawuzwa umbuzo? uPaul ucela ukuthi uNkulunkulu abangcwelise ngokuphelele kuze kube usuku likaJesu. Bese sithi futhi uNkulunkulu uzoyenza lento. Angaba nesho kanjani uNkulunkulu? uPaul aze athi uthembekile onimbizayo, uyakuyenza lento le. Abantu akwenzeki yini babuyele emumva? Ilo umbuzo kufanele siucabangela ukuthi sifundiswani kahle la. Yini lento uPaul afuna siyibone uma ekhuluma kanje? Mayethi uthembekile onimbizayo, uthi njengalokhu anbiza uNkulunkulu, uthembekileke ukuthi angcwelise ngokupheleleyo ngaphandle nangaphakathi kuze kube usuku lokufika kaKristu. uNkulunkulu mayembizile uzongcwelisa, mayingasengangcwelisi ngaba kathembekile. Indlela abeka ngayo la uPaul, umuntu ongathembekile umuntu othembisa angafezi into ayithembisile. uNkulunkulu kuba sengathi ngokunbiza kwakhe, uthembekile onimbizayo, ukunbiza kwakhe isethembiso sokuthi angcwelise futhi kuze kube ilanga lokugcina. Sengathi uthi abantu ababiziwe akwenzeki bangangcweliswa.
futhi bagcinwe kuze kube ilanga lokugcina. Ngathi ababiziwe abawi. Elithini nakho neBhayibheli uma ngibuka ukuhlangana kwamagama ngathi uyalapho uPawulu. And uPawulu uyakhumbula siyezafunda ukuthi ubenesiqiniseko sokuthi labazalwane babiziwe. Uthe kuchapter 1 kuyona lencwadi uverse 4. Siyazi ukukhethwa kwenu nguNkulunkulu. Siyazi ukuthi uNkulunkulu unikhethile nina abazalwane baseThesalonika. Ngokuba ivangeli lethu alifikanga ngamazwi nje kuphela kodwa ngamandla nangomoya ongcwele nangokwethemba okukhulu. Khona izinto esizibonayo ngani ezenza sibe nesiqiniseko sokuthi nikhethwe ngempela nini. Uyaqhubeka achaze lezi izinto athi abantu ababekezelayo enhluphekweni abahlehlele emumva noma ivangeli liza ngokuhlupheka bayaqhubeka babambelele. Abantu abashiya izithixo zabo baphendukela kuNkulunkulu ophilayo. Uthi la ivangeli lafika ngamandla kubona nabanyakazisa enhlizweni. Lafika ngomoya ongcwele bamethemba uNkulunkulu. Ukuguquka kwabo, ukukholwa kwabo, ukushiya kwabo izithixo, ukubekezela kwabo ekukholweni kwenza uPawulu abe nesiqiniseko sokuthi bakhethiwe. Usethi ke njengoba uNkulunkulu ebakhethile babizile, uthembekile uNkulunkulu uzobangcwelisa kuze kube ilanga lokugcina. Ngamanye amazwi noma singakwazi ukubona abantu ukuthi obani ababiziwe nabangabizwanga, obani abakhethiwe nabangakhethiwe babhalwe ndawo, kodwa sifunda la kule ncwadi ukuthi uyakwazi ukubabona ngendlela abaresponda ngayo ekushiyeleni kwezwi kaNkulunkulu. Ngokuphenduka kwabo bakholwe babambelele kuNkulunkulu baqhubeke ekukholweni. Uyakwazi ukubona ukuthi lo ukhethiwe lo uNkulunkulu, ubona indlela enza ngayo uma ezwa izwi kaNkulunkulu. Bese ke labo abanjalo abakhethwe ngempela uNkulunkulu uyabangcwelisa ngokupheleleyo ngaphakathi nangaphandle, bangabi nakusoleka ngelanga uJesu abuya ngalo. Bonke abantu ababizile uNkulunkulu uthembekile ukuthi abangcwelise. Amen. Ithi ngifunda lamanye amavesi la akhuluma lento. Uzobakhumbula abaseFilipi chapter 1 verse 6. Nginesibindi ngempela sokuthi oqalile umsebenzi omuhle kini uza kuwufeza kuze kube usuku lukaKristu Jesu. Uyayizwa leyo? Nginesibindi sokuthi oqalile umsebenzi onibizile uza kuwufeza, uzongcwelisa ngokupheleleyo kuze kube usuku lukaKristu Jesu. uNkulunkulu akayiqala izinto ayishiye endleleni. Uthembekile, akapropose angashadi. Oqale umsebenzi empilweni zethu uzowufeza. Mawuqala ngempela umsebenzi uyafezwa. Amen. Uthi ku 2 Peter chapter 1 uverse 10, ngakho ke bazalwane khuthalani kakhulu ukuze nikhombise ukubizwa nokukhethwa kwenu. Yasizulu. Khuthalani ukuze nikhombise ukubizwa nokukhethwa kwenu. Ukukhuthala emngcweleni kukhombisa ukuthi ubiziwe futhi ukhethiwe. Uthi phela uma nikwenza lokho anisoze naqhubeka nakanye. Ngokwenza kanjalo niyaphiwa ilungelo elipheleleyo lokungena embusweni waphakade weNkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu. Abantu abakhuthalayo ekuvezeni izithelo zikamoya, abantu abenza njengebandla laseThesalonika, izwi balamkele ngamandla, bangagqolozeli, bagcwala ithemba kuNkulunkulu, babekezele naseyinhluphekweni, bashiye izithixo baphendukele kuNkulunkulu ophilayo. Labo bantu bayaveza ukuthi babiziwe futhi bakhethiwe. Uthi uPawulu ke abanjalo uNkulunkulu uthembekile uyakwenza lokhu akukhulekelayo ukuthi abangcwelise ngokuphelele, bangabi nasifo ekufikeni kukaJesu Kristu. Abanjalo abasoze balahlekelwa ilungelo lokungena embusweni waphakade
mangisebenzisa amazwi kaPetru. Ngiyakuthi insimba zalona. Ngithi mina insindisa ayilahleki mayikho. Lento kuthi backslider ma kwenzekile yenzeka kumzalwane osindiswe ngempela uyabuya suke kuguwe sonweni kwesikhashanyana uyabuya osindiswe ngempela akekho osindiswe ngempela owa azayongena esihogweni akwenzeki pho oba laba esibazi abaningi kangaka aba okungathi baqala nathi baqhubeke nathi babuye banyamalala uthi uJohani bayayiveza ukuthi babe ngabona bakithi kwasekuqaleni ngoba kube babe kade bengabakithi babe yoqhubeka nathi uJohn ukhuluma kanjalo uJesu uthi ngabo ilembiwe wele ngasemhlabathini ngamadwala leyo abasindiswanga kwangempela kuqhume kwangathi kwathembise khona ngathi ngempela khona izithele izayo la kwaphuma ilanga yaphela lento le ilembiwe wele emhlabathini okugcwele ameva gcwele amahlathi ithi yakhula imbewu kaNkulunkulu iminyaniswa amahlathi ayitheli ithelo ayizange ibe khona insindiso ngempela kwangathi kuyathembisa khona kodwa akakazi umuntu wakhona aphenduke kwangempela libachaza kanjalo izwi kaNkulunkulu wazi kanjani ukuthi ukhethiwe wena pho wazi kanjani ukuthi wena uyilaba abazongcweliswa ngokuphelele ukuze kube sekugcineni phenduka izwi kaNkulunkulu malikhuluma methemba uNkulunkulu ma ekhuluma izwi lamukele ngamandla ungaligolozeli livumele liqobe likwahlule shiya iThixo uphendukele kuNkulunkulu ophilayo bekezela emzimeni ungabuyele emumva indlela owazi ngayo ukuthi ukhethiwe ukumlalela kwakho uNkulunkulu lokhu uqhubekile nje bonke ababizwe uNkulunkulu bayangcweliswa bayaqhubeka endleleni ababuyele emumva that's the only way yokuzazi ukuthi wenze njani uma uNkulunkulu ekhuluma wena iyona indlela ozazi ngayo noma ungokhethiwe obiziwe noma awusiyena na amen bese ixoxa ke leyo ngiyazi ukusimbuzo nango umbuzo engifuna ukubuza mina manje le ndaba manje yokuthi abale igaba engathi izintathu ngomuntu angazi ngobunothi silini ubala umphefumulo ubala umoya bese bala umzimba spirit soul body ingabe ufundisa ukuthi umuntu uhlukene lezi igaba ezintathu yini uPaul angizungcina ke suspense angiboni kanjalo mina ngiyazi bakhona abafundisa kanjalo ukuthi umuntu umoya umphefumulo bayibathini konje kuyadida nje bayinomzamo echaza umuntu is a spirit osemzimbeni onesoul bayibakhuluma kanjalo abantu kodwa angiboni ukuthi ileyo nto ngempela azama ukuyifundisa uPaul la ngenxa ukuthi iBhayibheli kuye ikhulume liphithanise nje ngalezi zinto lezi for example indaba yomoya nomphefumulo ma ukholwa leyo mfundiso umuntu mayefa yini lephuma ezulwini umoya umizothi umphefumulo kuphikiswana iBhayibheli lithi sengathi nje doesn't matter for example sikhombisa ama example awu nje la uGenesis 35 ungavuli uverse 18 ukhuluma ngoRachel mayeteta washona mayeteta umntwana wakhe ogcina uBenjamin uthi sekuphuma umphefumulo soul wayiqamba igama wathi uBenoni kodwa uyise wathi uBenjamin uRachel wathi sekuphuma umphefumulo wakhe the soul waqamba ingane ukuthi uba igama layo umuntu mayefa kuphuma umphefumulo isoul uJakobe chapter 2 verse 26 ngokuba njengalokho umzimba ngaphandle komoya spirit ufile umzimba ufile mawungasanayo ini spirit umoya uRachel wafa makuphuma umphefumulo the soul ikona kuphi kanti iBhayibheli lithathi alizama ukuhlukanisa between umoya nomphefumulo lithatha amagama lwasebenzisa ngokushintshana nje akhuluma ngengaphakathi lomuntu iyakwenza lokho sometimes iBhayibheli uPaul nje bekhuluma la ebala konke
ilento yokumbandelalisana amagama for emphasis. Mawuzama ukugcizelela into. For example, uJesu mayikhuluma ngokuthanda uNkulunkulu. Mark 12:30, wayithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho, ngawo wonke amandla akho. Manje uzothini umuntu uhlukene kawu-4? Angiboni ukuthi usho njalo. Ngicela ngala uemphasize nje ngithande ngayo yonke into ayona uNkulunkulu. Ngicela leyo emphasis eza nayo. In fact, kwezinye indawo uyayibona lento engisho ukuthi iBhayibheli livele libale nje into eziwu-2, umzimba nokungaphakathi. For example, uMatthew 10:28, uJesu uthi ningesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, the soul. Kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa umphefumulo nomzimba, esofweni. Yabona uvela balezi into eziwu-2 kuphela. Matthew 16:26, ngokuba yakumsiza ngani umuntu uma ezuza izwe lonke yonke into engaphandle alahlekelwe ukuphila kwakhe. Zwala sengathi nje umuntu uyizinto eziwuthula. 2 Corinthians 7:1, masihlambulule kukho konke ukungcola kwenyama nokomoya. Ukulindela ukuthi wena uzothi nokomphefumula kukho umphefumulo. Siphelelise ukungcwele ngokwesaba uNkulunkulu. Nezo into engishoyo bazalwane. Ngicatsi mina kuthiwa manje isifundiso somuntu, anthropology. Lapho nje. Kodwa incazelo yokuthi inature yomuntu unjani, umuntu umzimba nomoya. Noma umzimba nomphefumulo, whichever word ukhetha ukusebenzisa, umuntu uneyindawo ezimbili, okungaphandle nokungaphakathi. Ngaphakathi ke kugcwele yonke into. iBhayibheli limention into eziningi kodwa futhi liphambanisa sengathi uNkulunkulu akafuni izizama ukuhlukanisa, sengathi sishaya iscience. Khona ingqondo nemicabango, khona inhliziyo, khona unembeza, abanye bathi khona newill. Kodwa futhi iBhayibheli liyakuphithanisa inhliziyo kwethu iyacabanga inhliziyo. Ingqondo inezifiso. Lento kanembeza yokusola umuntu kwethulisa enhlizweni. Nengqondo kuthiwa iyona edecidayo engathi intando yabona nje ikethe uNkulunkulu akafuni isikhethe iphele emasini. Asazi nje ukuthi khona umoya, khona ingaphakathi nengaphandle kuphela. Ngicela kuyasiza ukuyibuka kanjalo. Thani-ke ngiqedelele lezi ezinye indawo zimfishaneke zona soyisheshisa. Verse 25. uPaul ucela ukukhulekelwa yena manje. Bazalwane sikhulekeleni yena neteam yakhe. Ngiyacabanga ukuthi naye ucela the same prayer akade ebakhulekela bona yona. Ufuna naye ukungcweliswa ngokuphelele neqembu lakhe. Ufuna ukungasoleki ekufikeni kukaJesu Kristu. Lento ukuthi naye awucela umthandazo kuveza ukuthi akusenzekeli automatically nje ukuthi umuntu abe ngcwele abekezele ukuze kufike uJesu. Udinga ukusizwa uNkulunkulu. noPaul uyakwazi lokho ukuthi noma eyinqumela ukuthi ufuna ukwenza kodwa uyawadinga amandla avela kuNkulunkulu futhi ucela abazalwane bamkhulekise. Umbuzo ukubuza la ukuthi yini ayikhulekele noPaul ucelela ukuthi abanye abantu bamkhulekise. Ukuyicabanga leyo umuntu mayicela umkhuleko ebeyikhulekela yena ucelelani ukuthi nani nithandaze. Ngicabanga into eyenzakalayo la uNkulunkulu uyathanda ukuphendula imithandazo ethandazelwa abantu abaningi. Unjengomzali sometimes makusafika lo yedwa kahle ucela yonke into. Mase sebeba u2 sebephelele nabo bonke abahelela engathi kukhona indaba ekhona ngalento le. Ake niphinde belithi nicelani ugcina ubanika ngoba manje beza bonke baningi uyabona engathi lento ibalekile kubona banentshisakalo ngalento bayifuna ngempela lento ukuze nibaningi niyampersuade lo muntu esuke nicela kuyena. Ingakho abantu mase bekhathela ukucomplain one by one beorganize isiteleka. Bagcwalisa igwaqo bashaya itoyitoyi ngoba kuzwakala kangcono mase nibaningi. Ikhona into enjalo kuNkulunkulu. Uyathanda uNkulunkulu izingane zakhe bese ihlangene zizocela ndawonye iba namandla athe qaqa indaba yokucela kwabo makunjalo. Nokuthi uNkulunkulu into emenza athanda kakhulu ukuphendula umthandazo kwabantu abaningi ingoba basuke sebebaningi ababhekileke.
ukuthi sesicelile uNkulunkulu uzoyenza lento mase yenza uNkulunkulu baningi abambongayo baningi abamkhazulisayo uNkulunkulu uyathanda usethe stage azodlala kusona ngakho izinto usuyicelile njalo zingalungi obiza abazalwane ingakho ku-right ukutshelana izinto esifuna siyikhulekele ngoba uNkulunkulu izinto uzozenza sekukhuleka abaningi kungasakhuleki wena kuphela uNkulunkulu njalo noPawuleke ucela abazalwane ukuthi bamkhulekise kuverse 26 uthi khonzani kubo bonke abazalwane ngokwanga okungcwele. Greet all the brothers with a holy kiss. uPawuleke uyabathanda abazalwane bekade kushilo ekuqaleni uyabalangazelela uthi befuna ukuphindela kubona usathane wamvimba and uyafisa ukuba khona abavezela uthando lwakhe kubona kodwa njengoba engekho usecela ukuthi abakhombisane bona ke bodwa uthando on his behalf ababingelelane abangane babethike laphana eMiddle East mabebingelana babecabuzana lesihlathini abantu bakwindlela yabejwayelekile yokubingelelana yokukhombisana ubungani nothando nokwamukelana. So ke into ayifundisayo nje la ukuthi asikhombisane uthando asamukelane asifudumale omunye komunye singabandi noma ke thina singajwayele ukucabuzana kwaZulu catshuza umuntu kaZulu kodwa ikhona indlela zokukhombisa uthando nemfudumalo siyaqhawulana siyangana yinhleke leyo nto mayethi ngokwangana okungcwele kahle sicabuzana okungcwele uveza umuntu okucabuzana kwasebandleni akufani nalokho kungalungile kukaJudas kokuzenzisa engafisela into ezinhle umuntu akusikhona futhi lokhu okunemcabango yocansi phakathi okunelast okungcolile cha ucabuzana okungcwele okuveza uthando olu-appropriate lokwamukelana nokufudumalelana enkosini asibe njalo omunye komunye. Amen. Angisho ngokujabuzanani bangcwele ngichazile ukuthi kwakuyinto yaseMiddle East kodwa kuqhawulana nani ngendlela efudumele nangane ngendlela efudumele makuvuma ukucabuzana nicabuzaneka ngivile fika la ngike ngikubone lapho kwenzeka kahle kakhulukazi phakathi komama ungangilokothi nalapha ekhaya bangijwayezanga abanye ogogo bayacabuzana verse 27 ngiyaniyala enkosini ukuba lencwadi ifundwe kubo bonke abazalwane. I put you under oath before the Lord. Ngiyamangaza nje loPaul yakhuluma ngayo la ngoba ngizwala sengathi ubengayisho kalula lento bazalwane niqinisekise incwadi ifundwe kubona bonke abantu kodwa usebenzisa amagama aqinile. Ngiyanifungisa enkosini. I put you under oath. Yabona umuntu mayisibeka isandla sakho la eBhayibhelini ungithembisa uzoyenza lento le. Uveza ukubaluleka ke manje obekungalindelekile ekutheni lencwadi ayibhalayo njengoba kukhona azomnika ukuthi akayihambise mhlawumbe unikeza abaholi bebandla ukuthi abayihambise ebandleni omunye othunywayo uyaqinisekisa ukuthi akuyona yakho lencwadi wedwa akuyona yenu nodwa njengoba ngininika nina kodwa ngiyanifungisa enkosini ukuthi nizofike niyifundele ibandla lonke lencwadi le. Ngalezi ayikhathi kwakungelula ukwenza amakhophi ezinto ezibhaliwe. Kwakusabhalwa ama-parchments kokuba isikhumba esishukile and then ibhalwa ngesandla wonke ama-alphabet one by one. So kwakuthatha isikhathi ukwenza amakhophi ngakho amakhophi ayebiza aye-expensive abantu bazana nje babengakwazi ukuthenga iy'ncwadi bathi banazo kwakuba yinto yabantu abaney'gwili ngakho kwakubalulekile ukuthi amakhonto ebhaliwe bafundelwe abantu ukuze bezoyizwa bayazi kungakabi lula ukuthi kube namakhophi ahamba kalokhu enziwa amakhophi njengoba kwagcina kufike ne-printing press kwabalula ukuprinta iphepha libe liningi lishibhe sonke sagcina sinamabhayibheli ezandleni zethu manje sewadingwa wona amaphepha amabhayibheli akwi-technology asemafonini akuphi kodwa kwakungelula ekuqaleni kwakubalulekile ukuthi abantu bafundelwe.
kodwa futhi le nto ukuthi athi ayifundi incwadi ezidlangalaleni ufuna ukuthi abantu bangezwe njengabaholi noma ngabantu abathunyiwe ukuthi uthini uNkulunkulu ufuna bayizwele kuqala. Yase ngachaza amadoda sicela ukuzwa kuqala ukuthi yabona yakha lento ye-accountability abantu abangenalo ulwazi bese bathatha noma yini eqhamuka nabangaphambili abazi nabo ukuthi uNkulunkulu utheni khona bezoqinisekisa ukuthi laba abachazayo ngaphambili bachaza okuyiqiniso. Mutual accountability iyafunakala ebandleni. Abefundisi kufanele bafundise iqiniso bazalwane abazalwane kufanele balazi vele iqiniso bakwazi ukufakazela bakwazi nokuphika okungelona iqiniso uma kungasasilona. Niyezwa bathanda akayifuni uNkulunkulu le yanto yokuthi uman of God akaphikiswe. uNkulunkulu ufuna nilazi iBhayibheli manje nina seninalo ngisho ezandleni kodwa futhi nalento ukuthi silifunde la phambili every Sunday siyithatha leli verse likwagcina kuwumkhuba lokuthi incwadi zabapostoli izwi kaNkulunkulu liyafundwa abantu mabehlangene ngaphandle nje kokushumela nokuchaza kodwa bayafundelwa abantu balizwe izwi kaNkulunkulu ukuze bezolazi nawe zifundele khona uzokwazi ukusibamba accountable ungathathi noma yini eshiwo umuntu ogqoka ukholoko noma isudi noma ishirt traditional. Lento kodwa futhi yokuthatha uPaul incwadi ayifundwe ebandleni yiyo le eyakha ubunye ebandleni. Uthi uPaul ibandla alazi izinto ezizodwa alikholwe into eyodwa ibandla akangabi khona onombono wakhe agabe ngawo angafuni ukuyeka noma uNkulunkulu esekhulumile alifundwe izwi kaNkulunkulu wonke umuntu alazi abenalo ngoba ila sonke ezohamba khona sokwazi ukuba munye ebandleni kaNkulunkulu. Umuntu ophuma ezwi kaNkulunkulu yena umuntu odala uqhekeko ebandleni. Sonke masihleze eBhayibhelini sihlezi kulokho okubhaliwe then ubumbano liyakwazi ukuba khona siyakwazi ukuzwana amabandla amaningi kangaka nje ahlakazekile ngoba abantu bayachezuka ezwini kaNkulunkulu izwi kaNkulunkulu nokuthi asibhalele bese sithi sonke asibenalo noma amakhophi engekho asifundelwe indlela kaNkulunkulu yokwakha iunity kubantwana bakhe. Sinomgwaqo nqubo owodwa sinemiyalo eyodwa sinezambulo ezodwa zikaNkulunkulu ngakho siyakwazi ukuhamba ngendlela eyodwa sithandane sizwane. Asenze njalo ke ekukhanyeni. Then ke verse 8 uyavala umusa wenkosi yethu uJesu Kristu mawube nani. Umusa igrace kaNkulunkulu kusho lokuyinqumela kaNkulunkulu ukusenzela okuhle kungasifanele. uNkulunkulu wayinqumela ukuthi noma sifanelwe ulaka kodwa akazi ukusinika ulaka uzosenzela okuhle kuveza umsebenzi wakhe wokusindisa nayo yonke ke enye into enhle esiyamkela kuNkulunkulu iwumusa kithina ngoba akasikweleti lutho uNkulunkulu ngaphandle kokusibhubhisa kodwa ukuthi asenzele okuhle ilomusa wakhe ilesinqumo asenzile ngaphakathi kuyena. Uthi kuPaul sengathi lowo musa leso simo sikaNkulunkulu singaqhubeka sibe nalo uNkulunkulu alokhu enjalo kinini. Lento ukuthi athi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu kuveza ukuthi uJesu uNkulunkulu uyena umusa oqhamuka kuyena hayi nje uNkulunkulu baba kuphela. uJesu uyinkosi is Lord okuveza ukuthi uNkulunkulu unguKristu uye lo ogcotshiwe kaNkulunkulu indodana kaNkulunkulu okwakuthiwe izoza. uJesu unguNkulunkulu sengathi umusa wakhe njengoNkulunkulu ungaba nani bandla laseThesalonika nani bandla lasekukhanyeni. Amen. Asibambelana ke bangcwele asithandaze.